Podcast Affirmation bafethu sila UKZN Westville Campus. Today I'll be interviewing a couple of abantu nje abaziwayo kanye nama students like guys. Sibene event ke la UKZN Westville Campus besine event enkulu featuring Ink Kasi. Uzobona nje uzobona ama interview about to happen lana ziyabuya ngampela. Don't you go anywhere. Uzosibona sikhona lana. We'll cover everything eyenzakala namhlanje. Thank you. Podcast Affirmation silana UKZN. We back and we better. We has now friends. I swear but today ziyabuya UKZN Westville Campus. Lana sinobani? Nwabisa. Nwabisa sinonwabisa. Nwabisa ubani? I am one of the sorry. Okay. One of the events promoters for Ink Kasi Xperience. Ink Kasi Xperience. Yini Ink Kasi Xperience? Thola nje sichazele kancane ngayo. It's practically like it's an event place. Sorry, it's an events company. So we do a bit of events, a bit of everything, also promoting local talents as well. So just a bit of everything. So nje sidope kahle kahle ku Ink Kasi. Kanjani. Mpela. So how long has it been since you are established? It's been some time. So awusitshele nje kabanzi nge-event namhlanje siphethe bani, what is it about? Event namhlanje, it's just supporting local talents. There are a lot of people out there, Cornell Pigs, amongst various others. Shem angazi ngempela ukuthi ngakhetha bani because ngibathanda bonke, so manje I don't want to feel like phethe one and then omunye sathi mina ngibentshinanga yabo, but nje baningi ngempela, and it really is dope, it's really lit. So nje yeah. Izwele mfethu, izwele, you heard it here first ka Podcast Affirmation. Sisakhona usazoshaya nje abanye uzozwa nawo. Podcast Affirmation uyazi asketch. Sisakhona sisalana UKZN Westville Campus. Podcast Affirmation, we back and we better. Namhlanje nginoba ngicela uphi igama lakho sisiwami? Anelisa Okangwenya. Anelisa Okangwenya. Ngicela ungitshela nje ngawe sisiwami ubani Anelisa Okangwenya. Anelisa Okangwenya is Kamuga from Ikaslam Events. Sizo representer Ink Kasi Xperience namhlanje, and I'm coming in as the PRO for Ikaslam Events. PRO sisiwami. Ngicela nje usichazele kancane nge-event yethu namhlanje nokuthi what inspired it. Currently we are trying to do a build up for the Ink Kasi Music Festival, which takes place usually every year. It's our annual. So we are celebrating 10 years this year. And one of the things we decided we're going to continue with our activations just to build up. And this is one of them. Jobasilana UKZN, Sizo Bungaza, Sizo Leta students, make them aware of the upcoming event. And what better way to come to the students, because kahle kahle senzela nabo, you know. Yeah. So sawuma phala kusazoshuba. Kakhulu. All right, you heard it here first. Podcast Affirmation. We got a big event coming up. In event big event. The main event will be happening on the 15th of December of this year, 2024. And then, of course, Ezobanjelwa build up activations that are taking place. This is the second one. Bunamanya 3. But if futhi bengena we social media njengoba besishilo nje nabazokwazi ukuthola all the information they need with regards to that. Okay, uzwile mfethu, so don't forget to follow Ink Kasi Xperience ne Podcast Affirmation bebambisene. Uyezwa kusazoshuba kuseza amanye ama event like 3 are still on the way before the main event. So keep it locked. Kasi Ink Kasi Xperience bambisene ne Podcast Affirmation. Whereas now I lose. I just want to also say that also we'll be giving away some tickets tonight, especially to our students, so that bazokwazi ukuthi enjoy now, because we know that our students sometimes they need some financial assistance as well. So as part of the initiative, angazi noma niyazi yini, but Ink Kasi is not just about our event, it's also about community development. So we want to develop the community, make sure that they receive all that they need. Abantu, especially abaqhamuka from Ink, which is in Nanda, into Zuma, Nukwamash. So today sizo give away namathikithi just ukuthi babe nawo nabo bakufike kumcimbi bazo enjoy.
empowering the youth mfethu. Ink Kasi Xperience. Ngiyabona siswama amagalelo akho siyabonga kakhulu ukuba nosinisa. Aqoqeshele. Yes, uyeza kwayena lo uzoshintsha izinto la. Umgilane. Umgilane nje manje. Which is Ngiyabonga. part of the initiative. So thank you. Sabonga siswama sabonga. Podcast Affirmation uyazi ayiluzi sakhona la UKZN. Danko boy. Podcast Affirmation isala UKZN bafethu njengoba ngishilo kuyashisa namhlanje UKZN Westville Campus njengamanje mfethu sinabafethu laba baphuma stage uyabona kuyashisa mfethu left right and center phezulu naphansi so bafethu anisitshele nje ngoba ngimnabo namhlanje Namhlanje bafo unoSanex no Rockstar sure bakhona khona la eDurban igama leqembu Unlimited Soul. ama unlimited souls Yeah. specialize ngani mfethu ama unlimited souls awutshele nje umuntu ongazi umuntu ongakazi ezwe ngani Ama Unlimited Souls bafo aspecialize ngedance nje. Uma ukhuluma ngedance yazi ukuthi idance noma ngabe kuthiwa imiphi uzoyithola uma Unlimited Soul isibala sibhujwa ipiano igqomu yonke umdanso ongayicabanga uzoyithola ku Unlimited Soul. sure manje ongitshele nje futhi kancane le qembu leni selinesikhathi esingakanani lihlangene futhi yini eyanenza na decide ukuthi nje yabo thina so2 sifuna ukuba iqembu lishisayo Mfethu shuthi ngokusuka ngandawonye yabo sisuka kwanongoma. Sure, so lento le isuka ekhaya vele sukela ekhaya bese ngabantu abadansayo then until sifike la eThekwini ngenxa yesikole then sagcina sikhanda lona iqembu siqala ukukhanda kuwo lonyaka lo qala nje ukusebenza kuwo lonyaka lo from unyaka oqala until now. oh akazwakala manje nje nabaphenduki bafethu Hayi kancane. hayi nazo bafethu asajabula ukuba nani Podcast Affirmation bafethu nani ngakhohlwa ukusubscribe lana bafethu keep it locked we keep it popping we keep it fresh uyazi now I lose njengamanje besiphethe Phethe Unlimited Soul Sanex lokhulumayo Rockstar Unlimited Soul. Unlimited Souls uSanex neRockstar niyazi Behlangene bafethu ungakushiba uma behlangene Unlimited Soul. oh Unlimited abaningi bajwayele ukuthi ngeke ngihlanga ngayithinti le bafowethu noma ubani ubuka le interview le ozodibana nawo bayasazi lapha ku TikTok abantu abaningi bajwayele ukucommenta bethi siyafana siphendula ukuthi why sifana bafowethu iqondile nje lento kufana abantu bandawonye phelile nani yazi ngicabanga ukuthi ayikho enye impendulo eniyoyibheka ngaphandle kwale. alright so nabandawonye bafethu Yeah. oh akazwakala futhi aniqhubeke impusha bafethu mothi umsebenzi wena Podcast Affirmation uyazi ayiluzi Thank you. Podcast Affirmation isala UKZN sibambile mfethu isho boy semi arsonist mfethu namhlanje manje actually we got one of our performers uzoyi-introduce nje kancane asitshele ukuthi ubani owakephi sisiwami Oh, hi. unjani Ngiyaphila wena? ngiyaphila ngicela nje usitshelele abantu ukuthi what's your name where you from Igama lami uZibuyile Shabane. I'm from Potchefstroom, but I go by the name of Louis Gold. Inkosi ngiyakuzwa sisiwami so cela usitshele nje kancane uma ungasitshela wenza umculo onjani and what inspired your music Okay, actually versatile because currently I'm studying UKZN. I'm studying jazz, but I specialize in R&B, and I also having piano, Afro pop, so nje. Nalapho hip hop la. yeah Ngiyama oh, ukuya oh. I say you an onion ngena yonke indawo ngiyakuzwa and uyashaya I just said you from the stage so usitshele nje ibinjani performance yakho injani crowd Okay. Crowd, nginika 10 out of 10 because I think wonke umuntu artist ufuna deserve crowd kanje. Yabo le wazi ukwenza nawe ubone ukuthi okay lento engiyenzayo like it's acceptable like it right yabo. Yeah, so yeah. so all in all nje did you enjoy being here tonight So the love experience and I would come back again if my sending these. noma kanjani because uyashaya khululeka ukhona and we still got 3 more events sathemba ukuthi sokubona I thought this was one live. alright sisabonga sisiwami kakhulu thank you for gracing us with a beautiful performance Podcast Affirmation don't forget to subscribe ube khona emapagini ethu Ink Kasi Xperience sibambisene sikona la UKZN Westville Campus ungayi ndawo keep it locked we still here it's still happening Podcast Affirmation bafethu namanje we still got one of the performers sisiwami cela usintroduce usitshele ukuthi ubani where do you come from Sanibonani, mina igama lami nguNondumiso ngwakamavundla but ngubiza uSawatha Mavundla ke lapha ku Instagram. Ekhaya lami kuse Great Town, ngikhuliso ugogo nje ngothando lumnandi.
So ugogo ngifundisa uthando noma wami. Yeah, so nje yes bengiperforma inkondlo namhlanje. Oh, so we poets. Yes. Oh, cishe ngakubuza ukuthi wenza luphi uhlobo lomculo. So what's inspired you to become a poet at your age, especially umuntu wesifazane because akujwayelekile? Mina ngathini iqiniso ukuthi bengajwayele ukuthi ngihlape ngenza inkondlo even e-high school, but bengihlele ngibhala ama-short stories. Like bengithanda ukuthi indlela engibuka ngayo mina ingishathu into encane kanganani, but mina bengi-expanda emqondweni wami to the point whereby bengirelate nayo yonke into, even in nature. So ngagcina sekuwukuthi umqondo wami lezinto ezikhulumayo every time engingedwa noma thinto ngithatha kancane, then mase ngigcina sengiyikhuluma. Ukuyikhuluma kwami ngelinye ilanga urumza wami wathi nduha ushaya inkondlo yini, ngangazi ukuthi ngithini, ngathi then ngaqala lapho ukuthi okay shuthi ngoba lokho ngikhuluma ngedwa ngirhyme enganginakile shuthi like bengiperforma kahle, then ngalandelela kwaze kwagcina ukuthi sengiba ngapractice kancane even though phela ngingayithembi, kodwa ke ngiyafisa ukuthi ngiqhubekele phambili. But don't say that. I mean, I just heard you from the stage. It sounds like uyayishaya into yakho. Uyangithusa umuntu usanda kuqala. So uqale nini? Ngiqala ukuperforma last year. Ukuqala kwami ngaqamba amanga ngathi ngike ngaperforma because ngangifuna uku-experience. Ngaperforma kakuyi competition e-Free State, ngathola position 2, sasiba u-11 senza ama-creative poets, mina ngenza creative poet. Ngangayithembi but ke ngayithola ke i-position 11. U-position 2 angazi kanjani Nkosi yami, ngathi nje ngawe maNkulunkulu wami angazi ngaba yi-surprise ngaphela. Shothi uyayenza lento and bayibona abantu akumina ngedwa obona. So ungakwazi ukuthi nje usibusise noma kuthiwa namabhazi noma ama-lines, 8 lines nyana nje wathembile. Poem. Ngani mhlambe? Poem yakho nje uthembile. Ngikhulume ngani? Uya freestyle abantu. I can able to freestyle definitely. Wow. Ongipha poem ye-nature, about nature, Mother Nature. Mother Nature. Challenge kakhulu. Yes. Okay, uthi ngibone noma ngathiwa ngikhuluma ngani kwi-nature. Noma ngani, noma uthando into elula. Okay, ngizobona ngizokhuluma ngolwandle. Yeah. Okay. uNkulunkulu abaningi bahlezi bemlindela yena siqu sakhe, kepha mina sengiyakholwa ukuthi umoya wakhe uhlela unathi. Awubheke nje mina njalo mengisosizini ngiyambiza uyasabela, shuthi sisuke khona lo moya uhlala unathi, kanti ke nolwandle namanzi ukuphefumula konke kuncike kuthina, okuncike kuthina kuncike na kuyo simakade, ngoba yena ukwazi ukubona lapho singaboni khona. Ubanike ongazi, ubani ongacashela uJehova, ngoba elakhe iso libona ngaphezulu kwalapho thina singaboniyo khona. Mina ngiyazi kwalolu suku welobile kakade weyazi ukuthi ngiyoma phambi kwakho. Hayi wayenza into yakho, yazi serious wayenza. So nje lento uyihlanganisa manje into bangimnawo. Cha shuthi uphiwe, yazi shuthi vele bekumele ube poet. Siyabonga siswami, siyabonga ukujoyina Podcast Affirmation. Sisala UKZN Westville Campus. Sibambile, it's hot, it's still happening. Asindawo yazi now. Issue. Siphethe abantu abamoja, siyabonga iluzi. Podcast Affirmation isakhona e-UKZN Westville Campus. Uyazi ubheke ngibheda ngamanje amagalelo aqoqoshene. Siphethe umgilane bafethu, ingane yamagalelo bafethu, ingane bagilayo. Ngane ya shut down eLondon, umgilane ngana kwethu hamba kanjani? Ngiyaphila bhuti, ngezwe kwena ninjani mfethu? Kuyaphileka. Sajabula bhuti wami ukuba nawe namhlanje. Cela nje usitshelele abantu emakhaya ukuthi uba umgilane wenzani, uhlalaphi? Umgilane mfethu mina indoda enamagalelo aqoqoshene, indoda ene-barbecue, ibhabha efaka isosi njalo mayifikile iphuthula igobongodlozi ikhadi, umdanso ohlezi wesitayela ngoba ivosho sayihlonipha. Nganyaka wethu. Manje umgilane uspecialize ngani ke mfethu? Yini ozosibusisa ngayo namhlanje? Kahle umgilane indoda enamagalelo aqoqoshe. Mangithi aqoqoshene umdanso, ibhabha ene-barbecue, but ngesigcine lapho konke sakwenza because into ebalekile into yomdanso, umdanso ubaleka kakhulu mkhulu.
ingane ya-shutdown eLondon mfethu ngomdanso nje kuphela. Manje usitshele Mgilane mfethu ukuthi yini nje oyilangazelele namhlanje njengoba unasi la UKZN. Bhuti wami into engiyilangazelele ukuzobona umkhandlu ngizojabulela futhi ukuthi ngithole opportunity ukuthi ngifike la ngizovakashela umkhandlu wami ngoba lo mkhandlu kahle kahle i-department okona ukhona la ukhona but idinga ubani ugobele ukuze ukwazi ukuthi uliphothule kahle igobongo. Ishu mfethu asizwa kahle sizwa manje usitshele mfethu kube kanjani nje ukusebenzisana ne-Ink Kasi Xperience so far. Leyo nto-ke bhuti wami idlozikhali kakhulu of which iy'dalwa zomdanso ey'vumile because akuyona into encane and into ebaluleke kakhulu and engayi-appreciate-a kakhulu. Ngibonge futhi i-support esizoyithola ne-support esisazoyithola nakwabanye. Ngiyazi ukuthi abangani bazobe behlangene and bazobe behlanganiswe iy'dalwa zomdanso because lento mangiyichaza to cut a long story short simele iy'dalwa zethu njengomampintsha abaningi abanye sibamele so asikwazi ukuphoxa into yedlozi. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu aphume ngobuningi ngoba thina laphana sobe silindele bona mabengekho kufana nokuthi ayikho Ayikho into esizeko. Ishu bhuti wami yazi amagalelo akho aqoqoshene. Qoshene kakhulu bhuti wami. Ngiyibonela mina ekhaya. ngiyibonela mina. Ngicela ngidansela kancane. Ngeke mfela angithi wena umfana skill mwana. Ishu ngiyabonga mwana ngiyabonga. Cela nje usitshele abantu ukuthi sike ngomhla wa-15 December kuphela sesivala. Mhla ka-15 sobe sesigodlweni esikhulu enkonzweni abantu abasha eMagogo la sobe siphothula khona igobongo dlozikhali kuzobe kumnandi ugobelo omkhandlu uzobe khona itayela iningi ukwani opepeni wesbehavior osisimawu sibaningi kakhulu bhuti wami khona ngisho ama-bras ama-recruitment bhuti bani osijava amadoda omkhandlu so leya department izobe i-serious kakhulu bhuti wami. Ngiyaxolisa ukuphuca imike. Khululeke igalelo lakho nalo mnganami. Ngiyabonga bhuti wami. Podcast Affirmation siphethe yena uMgilane. Awufuna ukuphinda ungishayele kamnandi. Danke nganyakwethu. Podcast Affirmation siyashisa la sikhona. Shosho mnganami. Podcast Affirmation isakhona sala saphethe ingane yahluleka ukubehave ke sidalwa lengane ayibehave mfethu. Danke boy. Shosho kambani wami. Danke nganyakwethu. Sicela nje usitshelele abantu ngawo mfethu kancane ukuthi uba udanke boy. Lengane ehluphayo lengane ireason ukuthi singalani. Danke boy mfana futhi usuke eNanda elokishini. Producer ngasho ukuthi ngiproducer yonke into kodwa nje ngihlupha kakhulu kwigqomo. Igqomu leli edlozikhali nganyakwethu. Ngene dlozikhali. Sure. So xa usitshela nje nganyakwethu ukuthi njengoba unathi namhlanje la UKZN vele siyazi ukuthi cha nje uzosibusisa uzonyazisa inkulu. So usitshele nje futhi ukuthi so far kube kanjani ukusebenzisana ne-Ink Kasi Xperience nokuthi nje futhi igqugquzela kanjani wena njengo-Danke boy. Into engayisho mfethu noma ngizobe ngiqala ukusebenza nabo but amanye ama-event abo ngiye ngawabona kusuke kugcwele kusuke khona wonke umuntu yabo kusuke kuhlangene wonke amakasi kahle so nami since ngowasekasi ngijabulile ube yiphathi yale event yabo ukuze ngizokwazi nami ukuthi ngaziwe wonke amakasi yabo i-Ink kahle samele ingazi yonke. Danke boy, danke. Yazi ngathi ngalibele ngithe danke boy. Igama lakho liyavuma nganyakwethu. So usitshele kancane nje nge-event le esilindile ngomhla wa-15 ukuthi silindeleni ku-Danke boy ne-Westbehave. This year ngiza nenye into. Sikhiphile umusic omusha sizazodropa futhi mhla 15 I think izobe sekuphume wonke umusic okhona esushaye wonke lo nyaka so abalindele ama-performance ngibuye nge-performance this time this festive nje ngizobe ngishaya i-performance ngizobe ngibadansela no-music omusha kukhona vele so nje ngizonyiwa kakhulu. Danke boy, ngisayibambile sabonga ukuba nathi mfethu. So sesilindele i-performance yakho nje nganyakwethu sibusise. So bhuti wami. Podcast Affirmation isala UKZN Westville Campus bafethu. Uyashisa left right and center up and down. Njengamanje we got 2 of the students akhona la ekhaya azositshela nje kancane ukuthi how is it been ukuba la kule event yethu esinayo namhlanje. Siswami unjani? Ngicela bandla usitshele igama lakho and where you from. Igama lami nguZamanyawuza wakamtaka ngi-student khona la eWestville. Cela usi-introduce siswami usho ukuthi ubani where you from. Igama lami Andiswamkhize wasengithukoda la UKZN. Andiswa so awusitshele nje experience yakho so far ukuthi how has it been.
guys kumnandi lana futhi besicela ukuthi nilokhu efika nje kuze so distress. Oh, alright. Wena sisiwami ungangitshela ukuthi nje uba osalangazelele ukumbona. Awe ma akekho omunye ngaphandle kwamgilane Jehova umgilane. Nawe sisiwami uzele nje umgilane. There is this girl abathi angazi noma Amos but une afro bese faka iqhenge. Kade cenga performa nje. Oh, so wena nje performance yakho kudade usuyibonile. Yes. Kodwa sobabona nabanye. Alright. So izwele sisiwami. So what's your biggest highlight nje namhlanje? Biggest highlight yami ama play kade siwathola the freshmen like sithi stressile sine stress esikole siza kuma exams siyabonga kakhulu nje ngale event ebekhona Nkosi yami. Highlight yakho nje when you play. Freshmen no ngamdanso ke Nkosi yami siphendula ama lecture venue to i-groove siyabonga kakhulu Nkosi yami. Alright, you heard it here first. Podcast Affirmation. Sashis, uyazi ayiluzi. Podcast Affirmation isakhona la UKZN Westville Campus. Ngikutshelile mfethu, we're gonna cover everything today. Akekho umuntu esingamtholi. Buka nje manje sikuphathele ba. But ngeke ngize ngikutshele kakhulu ngabo. Bafethu ngicela ni-introduce nje. Let's just take it as if asinazi, sithi nani yaziwa nje. Nisitshelele abantu basekhaya ukuthi ningobani and nibekwa yini la namhlanje. No, uvuso kamdinisi okhulumayo odlala usigidi kuzalo. Ubandile umaphalala isibongo umsukulu kaMthikazi othikazi intombi ehamba nesoko odlala uhawu lapha kuzala ihawu lentombi Zolofa umshubu. Issue ngiyabonga bobhuti bami. So nje cela nisichazela kancane because we heard ukuthi ni one of the sponsors ale event namhlanje. So cela nisitshela nje ukuthi what inspired le event esinayo namhlanje. I-youth bhuti wami yabona emhlabeni umuntu ngabantu. Ikusasa lethu lana liphethwe yi-youth. So into ehlangane nesikole ne-youth ibaluleke kakhulu kuthina ukuthi siyichase ngoba siyazi ukuthi kusasa izoba umphumelo kahle. Amen. Alright. So ngasitshela nje ukuthi what are your plans? Well, according to the event angithi sekwi-event annual so yenza every year. So nje what to expect in the near future? Athi nama plan. I think unyaka nonyaka bhuti omdala abantu bazobona ushintsho olukhulu nezinto ezintsha exciting ezobe zilo-introduce. Njengoba usibona siyilana nje sihlangene ngalizwi la ngomhla ka-15 December laphana Eprincess Magogo Ink Experience lapho sobe sihlangene khona sibuya ngendlela esimangaliso. So I think unyaka nonyaka kuzoloku introduce izinto ezintsha abantu abazoba excited kakhulu ngazo. Sabonga. Iwomaphi kena. Sayoma. Yeah, ngizwile ukuthi we still got like 3 more shows before a main event. Oh, so nje xa usitshela ukuthi ithini vision all esebhisi wani uzalo mesihlangene in Ekas. What is the vision? Ithini aim yayo yonke lento? Because I'm sure it's not just about some event kuphela. Is to empower the youth. Empowering the youth. Okay, their future. And also, njengoba sibona kulonyaka i-Ink Experience celebrate 10 years. They also honoring uMampintsha uShimora as one of the guys owaletha ama-ideas kubaba uMtimando ukuthi kube khona into kanje. So, yeah. Yeah, that's dope, Buffers. Siyanizwa. So how has it been nje ukusebenzisana ne-Ink Kasi, kusebenza ne-youth since kuyiyona i-aim yethu vele leyo? They are very professional, but siphathana ngenhlonipho, siyafundisana ngendlela, sifunda okukhulu nje kubaba uMtimando. And also unyaka wethu wokuqala uyabo simthibi munye nabo, but yeah, it's exciting lo mdala. There's a lot happening and there's a lot coming up also. So sijabule nje kakhulu. Siyabonga ukuba nani bafethu. Thank you very much for coming through. Thank you very much ukusinandisa noku-empowerisha i-youth nje sithi salute kunini. Nani into enenza inhle kakhulu niqhubeka kakhulu uNkulunkulu nje nomdali abe nani khule podcasting izifike kuleliyazini. Yabo nje mungasitshelela abantu ekhaya ukuthi ba-subscribe ba-like futhi Podcast Affirmation. Njengoba nibona nina amakhawu namakhawukazi lapha emakhaya ukuze le podcast ikhule ibe yilento esiyifisayo ikwazi ukuthi nayo ibange lapha ku-top 5 unsubscribe lapha emakhaya. Podcast Affirmation. Umshubo. Podcast Affirmation bafethu. We came, we saw, we conquered, and we got the t-shirts too. Siyabonga bafethu. It's a rap from us, Podcast Affirmation. Lana UKZN Westville Campus. Bekumnandi bafethu. Danko. Podcast Affirmation.
We were here, we came, we saw, we conquered bafethu. Unfortunately, sekumele singishiye kodwa nina ningakhohlwa ukusubscribe. Podcast Affirmation, Ink Kasi Xperience, besilana bafethu. Bekumnandi. We came, we saw, we conquered. It's your boy Semi Asenis, but Chizo Kreitiwe, cause Khuzugile, now I'm great. Get it, got it. If you get it, then it's good. Then keep it locked, bafethu. Yes.